Sanibona igama le-movie yethu yango-2012 i-The Brass Teapot. I-movie ikhuluma ngey'thandane ey'mbili, uJohn no-Alice, ababethwele kanzima ngakwezey'mali, ngendlela ukuthi impilo yayinzima kubona bengenakho ngisho ukudla ekhishini. Nezinga lemali yerent ababeyikhokha lase linyukele phezulu. UJohn wayengenamoto, esebenza kwi-marketing company ehamba ngebhayisikili. Ngenxa yesimo sokuhlupheka kwakhe nokungaphefumi kahle emsebenzini, yayingekho imali etheni ayiholayo. Nebhosi yayomphathi wakhe emsebenzini yayihlezi njalo imsongela ngokumxosha. Intombi yakhe u-Alice yena wayehamba ama-job interview, kodwa babengamthathi emsebenzini ngenxa yokungabi nayo experience omsebenzi. Mayesesekhaya kwakujwayele ukufika umastende u-Annie azofuna imali yerent, ejwayele nokugxeka indoda ka-Alice ngokuba yisahluleki. Kwathi ngobunye ubusuku uJohn no-Alice baye ephathini bengazi ukuthi kugqokwa kanjani. Bafika begqoke casual bengazi ephathini kugqokwa formal, kodwa baqhubeka nokuhlala ephathini eyayihostwa omunye wabangani babo base-college, uPeyton, owaye-rich njengabanye abangani bakhe base-college, okwenza uJohn no-Alice babukeka njengey'hlupheki kakhulu. Kodwa-ke baqhubeka nokuphuza utshwala bamahhala, okwakuyinto evela kancane kubona. Ngosuku olulandelayo uJohn wavuka efa ibhabhalazi, ephalaza ngemva kokuphuza utshwala bamahhala. U-Alice wavula ifriji efuna ukuthola into ezosiza indoda yakhe, kodwa wabuye wakhumbula ukuthi efrijini akukho lutho. Babona kungcono ukuthi baye ezitolo ngemadlana yokugcina babenayo. Bese endleleni bambandakanyeka engozini, kodwa ngenhlanhla bona bobabili abalimalanga. Emva kwesikhashana uJohn esakhuluma namaphoyisa, u-Alice wabona owesifazane osemdala ethatha ithiphothi elingajwayelekile. Kwakunesitolo eduze kwalapha. Ngokufuna ukubona kwenzakalani, u-Alice wawela umgwaqo wawungena ngaphakathi esitolo. Kwathi ukuxoxisana nalo wesifazane, kodwa kwathi lo wesifazane ephazanyiswa ukungena kocingo, u-Alice walintshontsha leli thiphothi elicwebezelayo, waphuma wabaleka esitolo. UJohn etshela u-Alice ukuthi uyaqala ukubona intombi yakhe intshontsha, wathi u-Alice ubengantshontshi kodwa ubelitsheleka. Ngosuku olulandelayo uJohn wahamba waya emsebenzini, u-Alice wasala ekhaya e-ayina izinwele zakhe. Ngesikhathi esakhuluma nefoni washisa ikhanda lakhe ngephutha. Ngaleso sikhathi eshisa ikhanda, ithiphothi okungajwayelekile lanyakaza. Ngenkathi u-Alice evula isivalo se-teapot, wethuka efica sekunemali ngaphakathi. Wethuka ezibuza ukuthi ngabe le mali ingene kanjani. U-Alice waphinda lokhu akade kwenza ekuqaleni, wayishisa iy'nwele seyishisa ngamasibomu. Khona manjalo kuyishiseni kwakhe i-teapot laphinde lenza lokho okufanayo, lanyakaza lakhipha imali. Ngokubona kwenzeka lokho, u-Alice waqala wazilimaza ngabungu ngey'ndlela ezahlukene. Ngokwanda kwezinhlungu azizwayo kwakuba ukwanda kwemali ekhishwa i-teapot. Emsebenzini kaJohn, umphathi wakhe wamxosha emsebenzini ngokungenzi kahle. uJohn waphindela ekhaya wafica intombi yakhe ilele phezu kombhede ilimele. uJohn wathembisa u-Alice ukuthi uzomtholela usizo, kodwa u-Alice wathi cha, akalimele. Khona manjalo uJohn watshela u-Alice ukuthi uxoshiwe emsebenzini. Kusenjalo u-Alice wasakaza uJohn ngempama wamlahla phansi. Esamangele uJohn wafikela ukudideka okunenjabulo ebona u-Alice emkhombisa imali ephuma kwi-teapot. Lokho kwakuchaza ukuthi oyedwa phakathi kwabo kufanele alimale ukuze kuqhamuke imali. u-Alice wazama ukuchazela uJohn, kodwa uJohn wayengayikholwa leyo. Waziphruva ngokukhahlela uJohn, kwaqhubeka kwakuphuma imali eningi kwi-teapot. Bashana kuphuma imali baze bakhathala. uJohn waqala waba nokungabaza, ecabanga ukuthi leli teapot lizohlukanisa ubudlelwane babo. Kodwa u-Alice wazama ukuchaza kuJohn ukuthi i-teapot bazolilahla mase bene-1 million wamadola, yize uJohn wayengayizwa leyo. Ngosuku olulandelayo u-Alice esalele, uJohn wathatha lelo teapot waliphindisela back esitolo, kodwa esitolo kwangasekho muntu. Waqhubeka walihambisa komunye umbukiso. Umethuli hlelo walo mbukiso wachazela uJohn ukuthi i-teapot angalikhokhela u-5,000 wamadola, kodwa leyo mali yayincane kakhulu kunale uJohn ayilindele. So ngokuzwa lokho uJohn wathatha i-teapot waphindela nalo endlini. Ngenkathi lelo teapot livezwa ku-TV, enye indoda eyaziwa ngoDr. Ling walibona wafisa ukuhlangana noJohn ngezizathu ezingaziwa. Ngakolunye uhlangothi iy'thandani uJohn no-Alice babesaqhubeka nokuzama imali, ngoba sibathola beyishisa izandla esitofini segesi ukuze bathole imali eningi. Baqhubeka njalo nokwenza izinto ezobazwisa ubuhlungu njenge-waxing, nokukhipha amazinyo bengajovanga, nokuyobhala ama-tattoo, nokwenza imikhuba yokushayana ekamereni lokulala. Ngaleso sikhathi i-teapot lalokhu likhiqize njalo imali. Iy'thandani zathatha imali yazo zayifihla ebathroom yazo ngenxa yokuthi babengafuni ukukhokha nemali ye-tax. Ngosuku olulandelayo bavakashelwa umndeni ka-Alice. Wawuzama ukwenza ihlango u-Alice ngokuthi akanangane, kodwa ngokubona izinto ezinhle ey'khona la endlini babuza uJohn ukuthi wenza msebenzi muni. uJohn wenza ihlango ukuthi usemsebenzini wokudayisa ngezindlu. Ngokuhamba isikhathi sebesele bobabili besajabulela ukuqeda zonke iy'kweletu ababenazo. Babexoxa ngokuthi impilo yabo isishintshile ngenxa nje ye-teapot. Ngenkathi besajabula kanjalo kwase kunomuntu ongqongqozayo emnyango. Ngenkathi uJohn eyobheka osemnyango, kwakunezela amane ezimbili zamaJuda ezangena ngenkani endlini, zaqala zamshaya uJohn, zilifuna la i-teapot. Bethi leli teapot kwakuyela gogo wabo, bethi ugogo wabo wayelivikela esaphila, manje selintshontshiwe. Lezelo amanzi amaJuda zazithi zizela ukuzolanda leli teapot ziphindise ekhaya. u-Alice waqamba amanga wathi uselidayisile. Ezinsukwini ezedlule u-Alice wachitha imali eningi ngama-makeup products. Ngenkathi izala amanzi amaJuda zizwa lokho zacasuka zifuna imali. u-Alice ngoba wayelifihlile i-teapot
wafaka isandla kwi-teapot wabuya nocash ophume ngokushawa kukaJohn wazalinika izilemane zaphuma zahamba. Emva kwesikhashana uJohn no-Alice babefuna ukufunda kabanzi ngaleli teapot. Bahamba baya kwi-library endala ukuthola kabanzi ngaleli teapot. Bahlukana phakathi, u-Alice wahamba yedwa ukuyothatha incwadi ephethe imininingwane ngaleli teapot. Ngenkathi u-Alice esavula ama-page wathola okumthusayo mayelana ne-teapot. Lelo page lalibhalwe lokho u-Alice walidabula uJohn engaboni. Encwadini isiyonke bafunda ukuthi leli teapot lalikhona kudala ngesikhathi sikaJesu nanokuthi ligila izimanga linamandla amangalisayo. uJohn waphatheka kabi ebona ukuthi khona ipage elingekho leli lichaza kabanzi nge-teapot. U-Alice alidabulile engazi uJohn. Ekuhambeni kwesikhathi bathenga imoto enhle nomuzi omuhle endaweni yabantu abadla izamba likaPona. uJohn waze waqala ibhizinisi lelebuli yaGoloko eliqanjwe ngegama lakhe. Benza iphathi endaweni yabo entsha, bamema bonke abangani babo aba-rich ngoba nabo basebenemali. Kusemnandi ephathini uDr Ling wangqongqoza eminyango wachazela uJohn ukuthi uJohn beno-Alice basengozini enkulu. Wathi yena usuka endaweni edila kakhulu nezinto zakudala ezifana nale teapot nezinto ezinemilingo. uDr Ling wabatshela ukuthi ufuna ukulithenga leli teapot. uJohn wafisa ukuthi lidayiswe leli teapot, kodwa u-Alice wavukwa ulaka waxosha uDr Ling wavala umnyango. Ngobusuku obulandelayo izithandani uJohn no-Alice beshayana ngenhloso yokwenza imali. Babengaboni ukuthi u-Annie umastende wabo ngaphambilini wayilalele yonke inkulumo yabo. Wezwa ngamandla enziwa yileli teapot. u-Annie wangena ngaphakathi walintshontsha leli teapot wabaleka nayo. Bamjaha baphumela ngaphandle. Kwafika ngaphandle kwaba nempikiswano enkulu eyagcina yenza ukuthi leli teapot u-Annie alijikijele phansi emgwaqweni. Lisesemgwaqweni khona manjalo kwadlula itruck yalinyathela yahamba phezu kwalo. Kodwa kwafika kwabathusa nokwabajabulisa ukuthi i-teapot lalingalimele endawo lingenaso ngisho esincane scratch. Yilokho kwenza izithandani zibone ukuthi ziphethe into enamandla kakhulu. So ngakusasa ekuseni bavukela kuDr Ling beyofuna usizo. uDr Ling wabachazela ukuthi ukuba nalelo teapot kuzobaholela emabhadini naseyintweni ezimbi ngoba bonke bake baba amanikazi balo leli teapot babefaka kabuhlungu. Wabachazela ukuthi umnikazi waleli teapot ugcina sevukelwe ubulwane enze nezinto ezingakhulakali. uDr Ling wazama ukubachazela ukuthi abalibuyisele kuyena leli teapot uzobakhokhela imali, ebatshela ukuthi isikhathi sisekhona sokusindisa impilo yabo. Kodwa khona manjalo uJohn no-Alice banqaba ukumnikeza le teapot, bamshiya kanjalo bahamba. Wathi ngalelo langa ebusuku u-Alice wezwa kukhona umuntu ogqekezayo eminyango. Wavusa uJohn ngokushesha emtshela ngalento ayizwayo. Ngempela u-Alice noJohn behlela ukuthi sitezi esingezansi bathola izele amanzi amaJuda zintshontsha yonke imali yabo. uJohn waphuthuma wathatha i-teapot wabanikeza lona, kodwa oyedwa kuzele amanzi amaJuda wanqaba ukuthatha i-teapot. Wabatshela ukuthi bebevele bengafuni i-teapot bona kwaseqaleni ngoba bebevele bazi ukuthi i-teapot ekugcineni liletha izinhlungu nokulimala nokuchitha kwegazi. Babatshela ukuthi bebezela ukuzofuna imali kuphela. Izele amanzi amaJuda zabashiya kanjalo. Ngosuku olulandelayo uJohn no-Alice bavuka bengenamali, lokho kwenza isimo sabanzima kakhulu. Lapho ne-teapot laseliyekile ukhipha imali. Lapho i-teapot laselifuna bezwe ubuhlungu obukhulu ukuze bathole imali. Lapho kwenza baphinde babuyele okukhulu ukuhlupheka. Izithandani zahamba zaya ebar lapho uJohn avela asukela khona indoda eyayizimele. Ngenkathi le ndoda emshaya ngesibhakela laqala futhi i-teapot layikhipha imali. Lokho kwenza u-Alice wajabula futhi. Kwathi ngolunye usuku u-Alice ezihlalele epaki kwazidlulela umfana owawiswa i-skateboard, kodwa wanothisa ukuthi ngokuwa kwalo mfana kwi-skateboard i-teapot laqala futhi lakhipha imali. Okwenza u-Alice wabona ukuthi sonke lesikhathi beyilimaza bayakwazi ukuthola imali bengazilimazanga bona. Basuka lapho baqala bavakashela izindawo ezihlukahlukene ekuliwa kuzona njengama-ring wrestling nalapho ekuziwa khona ubuhlungu njengasemagumbini okubelethela uma owesifazane belethe. Lokho futhi kwaphinde kwaqala kwabuyisa ithemba phakathi kwezithandani ezinguJohn no-Alice. Kodwa u-Alice wayeseqala ukuba nomona nomhobholo esefuna ukwenza imali eningi. Ngelinye ilanga bedriver u-Alice waqonda ngqo ngemoto kumuntu owayezihambela emgwaqweni ufuna ukumshayisa, kodwa ngenhlanhla uJohn wasibamba i-steering wasijikisela eceleni. uJohn wakhuza u-Alice ngokuthi akayeke ukuzenza lezi zinto azenzayo zoku-acting ngathi useyahlanya ekhanda. Kodwa u-Alice waphendula uJohn ngokuthukuthela wamthuka ethi yena ufuna i-teapot likhiqiza imali eningi. Baqala lapho futhi bathola ukuthi i-teapot liyakwazi ukukhiqiza imali ngenxa nje yobuhlungu benhliziyo. Baqala lapho bacasukelana benzela ukuphathana kabuhlungu ngenhliziyo benzela ukuthola imali eningi behlukumezana ngokomphefumulo kunokuzilimaza. Ngakusasa ekuseni izithandani zaphinde zaplana ukuphulana iy'nhliziyo. Baqala lapho bakhiphelana iy'mfihlo ukuthi bake bachithelana bebodwa. Ngesikhathi u-Alice etshela uJohn ukuthi usuwakwalala ubusuku obuyi-one night stand noma stand wabo u-Annie. Lokho kwenza uJohn wacasuka kakhulu
wafuna ukuyoziphindiselela ku-Arnie. uJohn waqonda ngqo emzini ka-Arnie wathuka unkosikazi ka-Arnie. Ngawo lolo mzuzu i-teapot lalenza imali. Baqala babona lapho ukuthi i-teapot liyayikhipha imali nangokuhlukumezeka komunye umuntu ongahlangene nabo. Ngokubona lokho izithandane zahamba ziya kumalungu emndeni yabo nakubangani babo beveza obala amahlazo nezimfihlo zabo. Lokho kwabaqhatha kakhulu nabantu abasondelene nabo ngakolunye uhlanga ukuthi babengenandaba ngoba babenza imali. Kwaqhubeka ukuhamba kwesikhathi benza imali ngaleyo ndlela. Kwathi ngolunye usuku u-Alice watshela uJohn ukuthi imali usezoyenza ngenye indlela manje. Ethi usefisa ukubulala amaphimbo aphethe abaqwayizi kanye nabantu abadayisa ngey'dakamizwa. uJohn wazama ukukhuza intombi yakhe kodwa u-Alice watshela uJohn ukuthi labo bantu abakufanele ukuphila emhlabeni kanti futhi yena ufuna ukwenza imali eningi. Baqhubeka neplani yabo ngenkathi bemba umgodi abazongcwaba kuwona labo bantu. uJohn wazama ukumisa intombi yakhe engakwenzi lokho. uJohn ezama ukutshela u-Alice ukuthi i-teapot selimenze umuntu onenhliziyo embi. u-Alice kodwa ongafuni ukuzwa watshela uJohn ukuthi uzokwenza lokho kubulala ekhona noma engekho uJohn. Ngokuthuka uJohn waphindela ku-Dr. Ling ngokuyofuna usizo kodwa ngebhadi uDr. Ling watshela uJohn ukuthi usefike emva kwesikhathi vele i-teapot seliwonile umqondo nenhliziyo ka-Alice akusekho ukubuyela emuva. Wathi uDr. Ling kodwa into ekumele ayenze u-Alice ukubuyisa i-teapot. Kwathi ntambama u-Alice ephuma kuyogeza wabona uJohn ehleli ewindini ephethe lona i-teapot ephethe nalo leli phepha elalikade udatshulo u-Alice encwadini yayiselibrary. uJohn wabuza u-Alice ukuthi ukhethani phakathi kwakhe ne-teapot. Ngenkathi u-Alice ethule ngasho lutho uJohn waxhumela phansi ephuma ngewindi wasakazeka phansi ne-teapot laqhubeka nokukhipha imali. Waqala lapho u-Alice wethuka wagijima ukuyobheka uJohn kodwa uJohn ngenhlanhla wayephila futhi engalimele. Waqala lapho u-Alice wazibona ukuthi uyena osephenduke umuntu omubi. Watshela uJohn ukuthi yonke le mali nale teapot akuchazi lutho uma uJohn engekho eduze kwakhe. Wathatha isinqumo sokuthi alihambe leli teapot. Kwathi ngalelo langa ebusuku sebelele wabuya u-Arnie owayekade umastende wagqekeza endlini yabo walintshontsha i-teapot futhi. Izithandani zathola ukuntshontshwa kwaleli teapot bavuka ngakusasa ekuseni baya emzini ka-Arnie bafica u-Arnie nonkosikazi wakhe begcwele igazi belimazana ngenhloso yokwenza imali. u-Arnie wabakhomba ngesibhamu. Kwathi ngaso leso sikhathi izelamani zamaJuda zangena emnyango zadubula u-Arnie nonkosikazi wakhe ngesikhathi u-Arnie nonkosikazi wakhe bedubula bebhekise izelamani zamaJuda. u-Arnie nonkosikazi wakhe nezelamani zamaJuda bafela khona lapho. uJohn no-Alice basinda kuloko kudubulana. Ngokushesha bathatha i-teapot nenqwaba yemali eyaphuma ngokufa kwabantu abawu-4 endlini ka-Arnie. Baphuthuma bebheke ku-Dr. Ling bafike bamnikeza lona i-teapot. Kwaba ukuphela kwebhadi labo baphila ngokukhululeka. Imovie iphela sibona uDr. Ling ephethe i-teapot eliphonsa phakathi olwandle lapho elingeke liphinde lithole umuntu khona. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Storyza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this.